Sicela siphe uNkulunkulu izandla ezinkulu thasi. Let's keep going ahead of praise. Hallelujah. Jesus. Ngithathele lithuba nami ngibingelele kwelihle igama likaKristu Jesu Nkosi. Amen. Sanibonani nhlanganisela kaNkulunkulu. Hallelujah. Sanibonani bantu bakaNkulunkulu. Jesus. Sanibonani egameni likaJesu. Hallelujah. Ngiyabingelela egameni likaJesu. Amen. Ngiyabingelela egameni likaJesu. Ngiyabingelela abafundisi bonke egameni likaJesu uKristu Nkosi. Amen. Amen. Hallelujah. Ngiyabingelela omama nobaba bonke bakhona kwelihle igama likaKristu Jesu Nkosi. Amen. Nengane zombuso ngiyabingelela sonke egameni likaKristu Jesu Nkosi. Amen. Hallelujah. Amen. Ngizokwenza nje into encane bese ke emva kwalokho ngiyasuka la. Amen. Ngiyafisa bazalwane ukuveza kafushane ukuthi ke igama lami ngimuSipesihle ngoba amadisi sibonga ngiyakholwa ngisindisiwe ngiyithanda kakhulu inkosi. Amen. Kunento esiyisho ke sithi ke singabantwana bakaNkulunkulu kunefoma kulento esisho. Amen. Kusho ukuthi azange sazalwa singabantwana bakaNkulunkulu, sizalwa singabantu bakaNkulunkulu, sihlangana nokuphila okuvela kuKristu Jesu Nkosi bese sibizwa ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu. Sihamba endleleni singakhohliwe ukuthi khona la salandwa khona. Amen. Kunamagama abasibiza ngawo kwifoma, kunamagama esiwatholayo mase singuKristu Jesu. Amen. Uthi uBishop Simukela umvangelo uMatise kunefoma kulomuntu. Amen. So ngimalangi nento ethi ke ngiyazi ukuthi uJesu wangilandaphi. Amen. Okube besingayezwini besingawaveza amandla esiphambano ngalo umuntu ushumayelayo nomusa okhonza ibandla lakhe, lokuthi ke sifike ensinisweni sisuka kude, nathi masibheke emuva siyamangala because of uNkulunkulu lokho asenzela kona. Sasingenawo ngisho amandla okuyisusa kulelalizwe esasesihlala isikhathi eside kulo, but ke igazi likaJesu lona lodwa lalinamandla okususa kuleya ndawo. So sabasilibele kusho sesishumayela mhlambe izambulo ezinkulu iyodwa into esingayilibele, it's the finished work of Calvary. Sishumayezana izambulo ezinkulu sanibala umsebenzi opheleleyo uKristu Jesu awenza siphambane. So ngithanda ukulikhumbuza ibandla ukuthi it is not by ukuba eloquent, ubungcweti bokukhuluma ukuba sishumayela ivangeli, ingoba sishumayela intshumayelo ezisibalekisa about 360 ispeed sibalekela imuva lethu. Sikholwa kwilevel ethi we're not going back, ngoba siyazi la salama khona. Imfihlakalo yami ithi if I had to go back ngiyobe ngiyofakazela into engekho ethi it is not finished. Ukuthi uJesu akawuqedanga umsebenzi esiphambanweni. 2, angikwazi ukumbuyisela esiphambanweni esaqeda. Ngiyabona kule nsuku kushiyana izinsabulo kuyaphikiswana. I cannot take Christ again ngimbuyisele esiphambanweni nempilo yami. Ukhona izinto
It contains ngqumile kule nsuku. I don't know about people. Angibazi nabantu ebashumayisa kodwa khona inqumo engamele ayithatha ngathi impilo yami yeka abantu ebashumayisa eyami personally. I have declared ukuthi angimisele ukumbuyisela Jesus Prabhani. Angeke afika athi uqedile bese mina ngiphila impilo ethi phinde ubuyele futhi uyoqedela kodwa uqedile. Alibona igama lika Jesu. So sengiyinqumele ngiyashare lapha ngithi iBhayibheli lithi incwadi yezenzo babafundisa izinqumo ezanqunywa eJerusalema ngabapostoli. Angiphinde lento lithi babafundisa izinqumo ezanqunywa eJerusalema ngabapostoli. Uyazi lento ijulile ngoba uma sifike ekholweni kukhona izinto abayinquma abapostoli. Banquma ukuthi enye izinto abayinquma ukufela kuyo lento abayimukela. They didn't care ukuthi uHerod uyisemphona umthetho at that time. They decided ukuthi bona uma bisukufa mabafe. Uyazi basho lento yokunquma lithi iBhayibheli konke ngithanda letho on your mark set go. Bathi beqala bengenile enkani yokukholwa. Ingosa labo liyukile belibuka. Begwela amandla amakhulu. Asuka lamadoda eyibona le ndoda inyuka. Bathatha umlayezo bayohlala la Shokhotha bayohlala. Lithi iBhayibheli bahlala balinda. Kwafika bangakazi yabeshela nangelopi la. In the history of humanity ngeke bekhona leyanto. Bayihlala leyanto. Yehlela kubo. Baza ngecabanga babebukana na ukuthi ukhulumani manje lona. Ngoba babehlelwa yini abangayazi na. Benenkani benjalo. Ngikhuluma ngeyinqumo ezanqunywa eJerusalema abapostoli. Begwela amandla. Bephelele. Bathi beqala next to on your mark set babesuka. Nizwa bazalwane basuka sebeyigcwalisile inamba yayishoti u11 bayigcwalise ngo12 base besuka bathi yabona ngalelo langa babe nethi siphelele manje lo munye wakhetha ukusala nje bese siphelele manje kodwa into engiyishoyo inqumo lithi iBhayibheli bathi babethi on your mark besuka awulikhona udeleli bakhe lithi babesuka basuka i12 yathi suka waselikhanda loyedwa phansi. Oh akhona mkhona kodwa sokuzwa babe u12 bafethu on your mark set babesuka nje abesala ikhanda loyedwa phansi. Kwanyaka manje ukuthi sesu11 nomzimba ikhanda lihlukene nomzimba. Yayisisho lento ukuthi vele madoda sihlehlela. Washo ukuthi bayibubile. Ukuthi noma bizwa ukuthi khona isonto lisale endleleni. Kodwa sali ngasale khona isonto. Vele into ethi ayiphelele sonto ngesamba nawo. Awulikhona tabadala Jesu. Engayazi ukuthi kuma ngibazalwane ngifunda imibhalo yabo ngifunda ngempela. Uboy visualize into. Uboy ikhanda isithombe ukuzikazi ukuphilela. Uyabona nje bangathiwa yini uMamloni si decide ukuthi asiyaya. Bese kufanele ngibona ngekhanda ithi qing phansi. Hey. Kamje kwana ngokushona. Isithi uthi siyahlehle. Sawubeka nomzimba ngiyakubuza, sawubeka lekhanda nomzimba. Hayi. Justify kulo bangwena. Ngisayobeka ambaleni ngisawubeka umzimba nekhanda.
Ngiyabuya ngiyaqhubeka nohambo. Mangifika lapha ngiyele kufa kunemizidlo ethi uma nami ngiya lapha elami ikhande elilandelayo. Leyanto ayizobuza umbuzo ukuthi wamadoda inqumo ezanqunywe eJerusalema sisaqhubeka embafowethu. Mina ngiyayazi inkani bantwana ngazi noma liyezokalotha bakithi. Silekelele uNkulunkulu singashuma kakhulu kodwa siyasibuke nje lento siyivisualize. Kwasho ukuthi amadoda anqumile. Bathi besuka beqhubeka. Kwasho ukuthi khona indoda ebanjwayo khona futhi. Yaniphi nabo? Awukho abafowethu uyamisa. Azorotha esekhona abanye ababambile. Ungerodwa bafanele phakathi manje. Seyanipha besajabula ukuthi iyaphelela. Ngoba sibona iyanipha. Ithi lento siqhubeka neyinqumo ezanqunywa noma siyashesha bafowethu. Kwasho ukuthi inqunyiwe. Abathanda ikhona esiyoni. Nikhona entabeni kaNkulunkulu. La uzobiswa abantu abazothi kunqunyiwe. Noma lento iyafeni kodwa nqunyiwe. Noma iyaphileni kodwa nqunyiwe. Awu amen bebangcwele. Ngisho ilento nje ukunquma kwethu. Awu amen. Ishiwa lento ukunquma. Lapha ngikhashiwe nami. Ngithema ngimtshela izokade ngizibabikho namhlanje. Nginohambo leya ngasemtuba. Kwathi uzana cha ukwazi ukuthi ungabi la. Ngiyadinga ukuthi ube khona. Amen. Manje ngiqhashiwe. Amen. Uyathi basana lesizane la. Bamfeyili ngiyabingelela kakhulu egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Ake silekelelane bandla likaJesu ushunelwe kakhulu. Hayi kodwa bafethu qoma manje. Angiboni mina ukhomplezo. uNkulunkulu uzokulekelela esinqumeni. Mhlambe into esingayithandaza Bishop. Can we pray to God to help us make decisions and pray to God to keep inqumo esisithathile. Mhlambe ke ake sithandazele ukuthi uNkulunkulu asenze sithathe inqumo. Bese mase sithathile inqumo simcela uNkulunkulu basimise einqomeni esisithathile. Ngoba indaba akusikhona ukuthatha isinqumo. Phela uyadinga uphinde umcela uNkulunkulu esinqumweni esithathile ukuthi uNkulunkulu akulisibuse. Ngoba the decision ozoyithatha uzoqhatha kamakhanda right in front of you. Herod was on a mission. Why did he mission faith Herod? Why did he mission? And he has raised Lord, I will fifinyela lezainqumo. Ngoba no one ashela likhanda lakhe uBan James Jacob. Lo ashela ikhanda lakhe why right noNkulunkulu. Ngesikhathi neshuphuna ikhanda why musablo qeda kunyunga. Basinyane mphuthumise yena. Ethi baqhubeke lapho. Ngishilo nalathi abantu abangizwanga lapho. Nakhona mina kanti Nkosi yami ngiyaphinda. Abayishela ngombhalo ukuthola. Ngiyaphinda uNkulunkulu kunabantu futhi babambe kahle. Bathathe Thixo. Ngoba uNkulunkulu wayibuka into ethi mhlambe kuba bonke laba abaqhubekayo. Jacob won't make it. uNkulunkulu ukuthi uJames yena he won't make it maniwala. Wasebenzisa uHerod ukuthi msize ukunqumela ikhanda likaNkosana. Ashesha afike la. Funeka baqhubeke la. Wathatha lo onomndakaza lomfaka ejele. Awunekiswa abasala. Ngiyakhona kube ukuthi ngoba seluwile ikhanda lanamhlanje. Ake
Ngoba mfethu bani wafaka lapha ejeleni. Lo basemqumile uJames ikhanda. Konje uPetro. Uyazi ukuthi uPetro kwakutestwa lapha. UPetro nayo ke ukuboshwa. Bese yaphika. Manje no akanqwabi ikhanda. Kwani yofakwa itest kuyo. Yokuthi wena nalomkhubu uNamjalo bakuboshwa wena. Bese uyaphika. Oh my God. Wasathuregot. Kwathungenqume likalo. Ngoba kunabantu bakwesizimo. Bese bayaphika bona banqunywa. Kodwa bayafana ukuthi uzofika uthini lapho. Awu amen manwela. Wathathu ke bafana lapho phambi yotestwa lemonto. Kwasho ukuthi inqumile indoda lesithanga. Uyazi ukuthi ngenza leyo nkonzo ngikho. UPetro maye lapha. Akuthi khona bazalwane ngizwayile lapha lento. Ngoba ngikhuluma naleli bandla moya ngcwele. Ngikhuluma nabantu abathatha isinqumo sokuhamba lendlela. Ngikhuluma nabantu moya ngcwele abathi bona forward ever backward never. Mama uNkulunkulu sebenqumile kukhona izinto ezizovuka endleleni la. Sinehlomisana kube ngaqali ngathi. Kwake kwenzeka naseJerusalem moya ngcwele. Sanquba insizwa zishisa siyaphambili. Kwabe kushukula ikhanda lifakane. Kwabe kuthathwa lefake eJerusalem sasala lesi. Sabuza amadoda akhe kuthela. Uyazi ukuthi khona uzongizwa. Uyazi sister Thandi. Uma uthi uyafunda kahle iBhayibheli. Lithi iBhayibheli kwakuneyintsika. Kwakuphoswa nabakuthiwa izinsika. Uyabona ukuthi uma ubisa indlela. uJames wayengomunye weyinsika. Uyabona awukhona abantu ozongizwa umshilo namhlanje. Ngiyamthandaza uNkulunkulu kube khona umzwana. Abendlela babe u12. Kodwa phakathi kwi12 kwakhona insika. Bashaywa ikhanda. Ukala nensika musu lokuthikana lezi. Look for the pillars. Indlela yonqubo ukuthi abakhona bazongizwa bakithi. Indlela yokufala indlela leyahamba. Look for the pillars. Watholakala ukuthi bayibamba bamnqu bamfasha bayithatha insika ezuthu. Kwasho ukuthi laba abasalayo basala insika. Awukuthi kukhona lento khona la ngifuna ukuyifeza banqwela ngoba asifashumaye kodwa ngifuna ukuyifeza ngoba siseyinqumele sithathayo. Yathathwa ke lesizuthu. Kwasho ukuthi lo muzi abawukhandile ebishop ususele nensika yodwa. Kwasho ukuthi ngesikhathi zakhiwa lezi insika zazingakhiwa mamfeki sithiwa zizoma uma zizo3. Kwasho ukuthi uyabudakana ukuqonda kuyimfihlakalo ngensika. Wayicabanga ukuthi lezi insika lezi insika ezikwazi uma zilo3. Kusho ukuthi babazo3 iyawa lento. Kanti yena insika nensika uma ikhona isalini. Kusho ukuthi noma ungayithatha le. Noma ungayithatha esilole sisekhona yodwa. Kusho ukuthi kanti sengama. Hallelujah. Bakithi. Yasalibineke. Ngisabathatha ngubani. Wabandla kaNkulunkulu ngubani cela uNkulunkulu anqume kusisikhathi esingafani nezinye izinkathi. Sesikhona sesifikile. Umzala bizo ukuthi ayinqume nami ngiyanquma. Yanquma nami. Siyambonga uNkulunkulu owenza imfihlakalo. Hawu amen. Asala lensika yawudimile. Kwasho ukuthi umsebenzi uyaqhubeka. Sengixoxile ngiqedile amen. Ngiyakholwa uNkulunkulu uzomlekelela ningizwe bazalwane la amen. La sisesiyoni. Yathanda ukulikhumbuza ibandla likaNkulunkulu senabeni kaNkulunkulu lapha. Amen. Manje uhle bangcwele ukuba sikhumbuzane.
ukuze kungabi nama-debate. Ngasibuza mina isambulo, ngiyamcela nomunye umzalwane mhlambe from the knowledge enginayo ngomamfeli, u-accessible, u-reachable, u-approachable. Kukhona ezinye izinto uma unombuzo, pick up the phone, call uyombuza ebusweni. Amen. Uma ungakwazi ukumbuza ebusweni, thatha imoto udrive uyombuza ebuqobo. What does this mean? Ngicabanga umuntu ongakwazi ukuphendula kahle uyena. Ngoba mina what I have learned kule minyaka yonke ngimazi eshumayela, ngibe umuntu approachable. The reason why we approach to Shopi is because ngiyathanda uku-understand into uNkulunkulu asuke eyikhuluma kuye ngayo, eyikhuluma kithi singabantu bakaNkulunkulu. So that ngeke ngize ngiyoyikhandela izinto engqondweni yami. Into yasesiyoni ngambuza, ngakhuluma phakathi kwenhlanganisela sasise full gospel, ngathi ngayibuza into yasesiyoni ngoba ngangumuntu owayehluphekile kakhulu lento yamagama. Akho siyakhona sokhonzana bazamani kukhona. Ngambuza ngoba ngangihluphekile kulento yamagama, kanti lento inegama athi ayinagama. Basho kanje bathi ayinagama intaba yasesiyoni. Mina ke umuntu oqondanisayo ke mamshabalala into kaNkulunkulu nento ekhulunywa ngumuntu. Is there anything called Mount Zion in the Bible? Ngayithola. Ngabuza isambulo ngentaba yasesiyoni. Kuye sethini isambulo ngento yasesiyoni. Because ayikho ingozi njengokulandela into ongayazi. The problem sisesafunda ukudefend izinto esingazazi. Zaqalwa kanjani siqalwa ngubani? Kanti kungcono uyibuza into isekelo sayo siyini. Amen. Ngayifunda ke lento. Ngenzela lo ngambuza wangitshela ngabuza ngathi ngoba ngangihluphekile majosi because I wanted so much to understand into uNkulunkulu ayivulile kuyena. Angisho ukuthi ayikho. Ngangifuna ukuyi-understand into uNkulunkulu ayivulile kuyena. Elathi indaba yasesiyoni. Ekufundeni kwami nasekuqondeni kwami ngicangizwe bazalwane, this thing was not revealed to me. I believe it was not revealed even to Mamloni lapho. It was not revealed to Bishop. The person then ehambuwa kuye uMamfaith. So the person on the mpendulo ephelele ngayo uyena futhi uMamfaith. Nikhona bazalwane. So ke uNkulunkulu kuyangilekelela ke mina ukuthi yini lento yasesiyoni. Ngithi ke mina ngiyafunda Bishop incwadi kaSamuel chapter 5 verse 6. Amen. Imina ngiyafunda bazalwane. Ngiyathola the appearance noma ukufela bakushabalala kwendaba yasesiyoni. For the very first time eBhayibhelini sihlangana negama elithi Zion. Ngiyakuzwa bazalwane. Lithi iBhayibheli uDavid wamisa inqaba yasesiyoni. Wayibiza ukuthi umuzi kaDavid. KuseBhayibhelini. Angiyezwa bazalwane ngenze ukusiza bazalwane. Amen. Then umbuzo wami ubuze kubizwa ukuthi uyiSiyoni. Kodwa ke zwakala Bishop la. Amen. Kubizwa ukuthi angithi ngithatha biblically. Amen. Ngishilo abantu bamfeyini. Uyazi ukuthi into ezokwenza kube lula labantu abazalwane enkonza noma enhlanganyela phesiyonini ezokwenza kusheshe kuqedele. Abazana abangene kulama dimensions. Kodwa la uthu wazokwenziwa la eSiyoni. Babushabalala. Le eyodwa ayenziwe ekhaya. Scripture reading asenziwe ekhaya. So that kuzoshesha mhlawumbe ukukhonza. Ngoba bazokhuluma something uthola ukuthi uyakwazi ukubona abantu bangimhlawumbe ngekwazi ukubona ukuthi uyabuza umuntu lento eshoyo futhi uyayazi. Uyakwazi futhi uma ukhuluma ukuthi yabona into engishoyo akayazi umuntu. Amen. Angithola umile phambili mina phambili uyakwazi ukubona. Ulento ngikhuluma ngake koyazi mhlawumbe bambala bayazi. Iscripture reading asenziwe. Uma sekushuyela entabeni yasesiyoni
usuke sekulethwa lento ekuthiwa i-understanding yalento kade unjani wena uyifunda. Then emva kokulandela ku-understanding uba nephathi yesithathu ebaluleke kunazo zonke ilento ekuthiwa isambulo. Kune-scripture reading, kune-scripture understanding, kune-scripture revelation. Uwazi into engale kwalento oyifundile sesiyambulwa lento oyifundile, because uma uyifundile ivina iba yinto nje oyazi ukuthi hey uDavide wenza ukuthi, but behind leyo, that is why lithi iBhayibheli incwadi yezenzo kwakunomthelo wayefunda lithi efunda incwadi ka-Isaya. The Bible lithi he was reading in a passage ka-Isaya, kodwa uzwakale sethi yena ngingayiqonda kanjani lezi zinto kungekho onjani ongichazelayo. I-reading yenziwa uye, but i-understanding ilethwa uFilip. Uyazi ukuthi bakuletha i-understanding kwenzakala lapho wafunda uFilip waletha ukuqonda. Emva kwalapho masekuvele i-revelation, from then that ifunda nalento echazile wayesethi-ke nawo amanzi kwalapho akuthi usambuleke lento ade ifunda. Manje la isiyoni kuyambulwa, kanti i-scripture reading naso sisele ngemuva. Mase ukuthi uzama ukuletha i-understanding sekuthatha i-hour lonke. Hallelujah. Amen. Ikhona abazalwane. Manje ngiyambuza uNkulunkulu ukuthi ayilethi into ye-scripture reading ufunde nje bomzalwane ukuze wazi ukuthi ini itholakala kuphi ini kuphi. Yabo nje ingqondo yakho nje iphuthume ukuze noma sekufika kule understanding usheshe vele uthawu nansi lento nezambulo sibe kahle empilweni yakho. Amen. Now ngiyafunda ke bamfaith ngifuna understand this ngiyethela umzalwane endaweni yasesiyoni. Amen. Ngoba kunama-debate lawo bamfaith uyabo amaningi engingaboni ukuthi ayophela kodwa for years angicabanga ukuthi azophela. Mongo wanaka nawe ungagcinwa ungayishumayelanga noNkulunkulu akubizeleyo because maningi. Amen. So mangifunda iBhayibheli angithi khona obhalayo lapha incwadi kaSamuel. Amen. Wesibili, 2 Samuel chapter 5 verse 6. Ilapho uhlangana khona nento ethi inqaba yasesiyoni. Uqala lapho uhlangana naleyo. Amen bazalwane. Alibonge igama lika Jesu. That is why uzobishop bethi there is no geographic location. Akekho umuntu ongagibela ibhanoyi ethu entabeni yasesiyoni. Zonke intaba ezikhona biblically zinendaba. Kunentaba yase-Ararat la lithi iBhayibheli umkhumbane wafu waqhwakela khona. Ikhona till this day. Ikhona. Amen. Uma ungaflya nje ekhona ufuna uyithola ikhona isamini lokhu yama kanjalo. Kunentaba kuthiwa iMount Sinai la uMoses amukela khona abangcwele. Ikhona even today ikhona ayikaze yasuka. Amen. Ngiyabizwa ukuthi abazalwane. Zikhona, you name the mountains akhona eBhayibhelini. iMount Carmel ikhona kuze namhlanje babushabalala. La khona kwamiswa khona wathiwa man you call upon your gods. Nami ngizobizwa uNkulunkulu. Ikhona kuze namhlanje lo ntaba. But every time akhuluma ngentaba yasesiyoni ayinayo geographic location. Ngitshela ukuthi yona iyodwa nje imfihlo. Ekumele mamjawe yenze njalo lento yabhulu. Awumyaniso bazalwane. Ifuneke umzana athi yona lento yasesiyoni ithini yona. Yini zonke intaba sibe khona yona ingabi nayo indawo la efanele khona. uNkulunkulu wayesekusikhathi eside abantu bekhona la lento I need to be entabeni ukusebenza ukuthi. Wayesebenzela intaba engathintwa ngezandla. Akuyifana bazalwane. Awulikhona bazalwane. Wayenzela ukuthi generations and generations aqhubeka khonze entabeni kaNkulunkulu ephakeme. Kodwa ngasesikhona ukuthi kufanele siye kwinda entabeni entabeni. Akuyifana bazalwane. Amen. That is why that is when said sikhonza kuyo lento. Yiclass le mamfethu. Kuyiclass. Amen. Yini eyenza uDavide
aze amisa inqaba yaseSiyoni. Mawufunda amavesi angeke bamfredi ukwesifana basuke bamdelela uDavid wadelela uDavid iklasi le awalifaka madoda shoda ngebhodi amen basuke bamdelela awungezwa bazalwane badelela lento ukuthi sekuyiminyaka if you read usukela esikhathini bengena ezweni lesethembiso lithi iBhayibheli kwaba khona mawufunda incwadi I think uJoshua 16 verse 63 mangaphusisi yes Joshua incwadi kaJoshua 63 lithi bayixosha zonke izizwe babushabela zazingakulezi zazu7 12 7 sisodwa isizwe abangazixoshanga eJerusalem isizwe samaJebusi sahlala eJerusalem isizwe samaJebusi kwaze kwaba ngathi kusekhaya kubo sahlala emhlabeni okuthiwa abawudla bakhiphe zonke izizwe sahlala sona sanethezeka ekunethezekeni kwaso lesisizwe kwaze kwathiwa kungaba khona umuntu ongathi ufuna ukuxosha lesasizwe ngeke ukuthi istaboness sohlala kwaze kuyinto ethi ngisho umushe nezinyoni umuntu angasondela ngisho ngisamxosha leyo incwadi kaSamuel lithi iBhayibheli bamtshela kanjalo beloDavid washo ukuthi uDavid uyinkosi emiswe uNkulunkulu noma engowenhliziyo kaNkulunkulu kodwa kubangcwele kodwa kuyalaleleka umuntu okwazi ukuma kahle uNkulunkulu asebenze kahle owenhliziyo kaJehova iBhayibheli ke lithi uDavid not bonke laba bantu nale nkosi ebuse before me ngokwayesebusile uSamuel kodwa wayengenamandla okumsusa ukwasusa amaJebusi lona wabuya wazosusa amaJebusi asadelelile wathi kulungileke mina ngizoqhelisa amaJebusi ekwaqheliseni kwakhe noma ekwaxosheni kwakhe yila khona akamisa leyo ithini lento umuyifunda uletha uqonda uletha isambulo that is why uNkulunkulu ekhulumileke la wathi abantu abakwazi ukuma yilo thatha inqumo abantu abakwazi ukuma kahle entabeni yaseSiyoni abantu abaxoshile amaJebusi ayini ayinezizinto okuthiwa ayixoshwa nawo yedwa umuntu bese salonke mamshibalala kukhona siphile esikhathini la kuthiwa khona ikhensa iJebusi akuyinto intaba le iyaqhubeka kusho ukuthi bona amaJebusi ngaleso sikhathi kwakungabantu kwakungabantu but thina njengoba singabantu abahamba nayo intaba yaseSiyoni engathintwa ngezandla yathi sihamba siba namaJebusi in any form awuyangizwa bazalwane kuba uhlobo oluthile lamaJebusi nabantu abashumayele ngaphambili kwethu bathi ungathinta amaJebusi bashumayela bonke bathi sungayithinti lento because into engakazisuswe nayo but rise a generation in Mount Zion who will confront the Jebusites. Nothing lungile siyafu ikhenzi baqobile abantu but sizothethe entabeni kaNkulunkulu cancer you will pass HIV you will pass diabetes you will pass lalela washukela lalela namoshawa isifoku soluleka sizobhekana nawe amaJebusi in Mount Zion siyasambona ubaba uDavid ngaphambi kwakhe uDavid ngaphambi kwamaJebusi shoni abameSiyoni bamame njengoDavid la athi kulungile you have done it for a very long time but sisilomanathi bayibona uma ufende bayithandaza la one of the things ofana uyikhulekele ifike uyabona
ucabanga ukuthi wena sizelento sizolindela upositive okholwa wrong hamba nabanye abantu la size entweni ethi positive or negative inkinga yethu sinqumile noma isilethela upositive Jesus. noma isilethela negative Forward. siyaphambili asikholwa uma iletha upositive Hallelujah. abanye siyathandaza ukuthi uNkulunkulu uma ukuthi kuyobhalwa phezu kwesidumbu sakho ukuthi wakholwa lo waze waba sekufeni ngoba uma umfundi weBhayibheli wabheka incwadi yamaHebheru ukuthi ayifalwanga chapter 11 uma umfundi weBhayibheli ayisakuyafana unindiwe wena mawufuna iverse yokugcina nje uthi until kuze baphelelise kanye nathi Alikuwa heroes of faith. Alikuwa na mamshobala na. Uzothi nawe uyakhola njengalo mfowethu. Kwathi umsaha nami balithole la misakha. Ngasahwa ukugula othi ngisahwa mawusakha. Ngizama mawubulala umjingi. Jesus. Kwathi nami ngiyaphela ibhede. Wathi kuba ngafela ngekhanda kulungu. Jesus. Inkinga yebandla. Lo Nkulunkulu nimkholwe noma simkholwe uyakhomanda funeka lethe positive pain wathethela unegative akasuye washiyela nomshobala ngeminyaka iklasi le washiyela ngenana kwathi uyabona uMathisa mayibhekela la uyamazi uyazi bishop inkinzo bakuphi awungazi ibhekele uyabona ngikufuna ngisho nasemolo wawungijwayele hlezi khamba ngaphambili uma ngaphendula ngibhekele emoya hayi uqala abasuyele ufuna ukuzungidlule bese ujika kanje sokuthi ufuna ukubona noNkulunkulu imali imkhonze kanjani imali amazi ngaphambili must be positive every time uNkulunkulu mayewathi nje ngaba Jesus. yabona sikhona ngahabi sadayisela nento engekho wathi uNkulunkulu nje uNkulunkulu God mess uyazi ukuthi kufanele bawuthola uNkulunkulu the same bamshabalala the same gracious God uNkulunkulu onolawo olufutha njengesinqa ubese ukuthi umuke nomusa uphinde ukhumbule futhi yo manje akafukathela akekho ngaphambi kolaka lwakhe abethi manje wenze umbhalansi uNkulunkulu ungamkhothi nje uNkulunkulu engazathi lona kelungile nje elungile njalo uyena ozofaka kosathana ofaka abantu esibukweni uNkulunkulu uzothatha abantu abalala the same merciful God will be the God over abantu abaphonse phakathi eqinilomile ofuthayo manje asibhalanseni-ke bazalwane amen so ngayifunda-ke indaba ke mawufunda lapha waseJoshua lithi iBhayibheli bawaxosha kodwa amaJebusi azange asuke kuphi ezweni lesethembiso bahlala khona eJerusalem. This is what God is doing in this time. Siyambonga uNkulunkulu bamfeyini ngawe ukuthi uNkulunkulu ambulelele. Amen. Hallelujah. Siyabonga nobufakazi bakho. Uyazi sister Thani kumnandi ulandela into uyihlolile nawe. Uyihlole. Uyazi uJesu wayilungile phelele kancane. Lalingekho iphutha kuye. Imnandi into yokulandela into yento owazi ukuthi ayinaphutha kuyo. Ngoba emhlungu into hambe nawe uyilandela wami uyilungisa apha endleleni. Iyahlupha. Ngoba wami uyicorrecta nawe lapha endleleni. Amen. So siyabonga ke mfowethu. Amen. Simzwile uNkulunkulu molokukhuluma. Kodwa ngiqonisayo lapha. Ngoba mina bona bangcwele ngithola ama-calls mfowethu amanye awu angikwazi ukwaphendula. I didn't start Mount Zion and I don't have answers to Mount Zion. Nginempendulo ngezwi likaNkulunkulu. So anything ngifakazelwa yizwi nami mina. Amen. So
Siyabonga uNkulunkulu sizwile ukukhuluma mama. Ukhuluma nje makwavula umlomo ufuna lento yokuthi call faith. Amen. Call. Sobona ini kazimulo faith and glory, faith and glory. Njalo makwavula umlomo lo mama angimazi ukuthi ungapo umoya oshumayela la ungathi faith ungathi glory angimazi ukuthi mhlawumbe la ngathula tu uthi shumayela nje ukuthi ungawufaka uglory ungayifaki futhi indaba yani yefaith. Why usho njalo? Uyakwazi ukuza umuntu ukuthi nawu umlayezo anikezona. Go and speak lento kubantu babo. Uzomuzwe iphinda umuntu ubone ukuthi ngempela lento uNkulunkulu wayikhuluma kuphi ifanele kuyo noma engasafuna ukusho kodwa izoyiphumela yona. Amen. Uyakwazi ukubona ikhona into engikwazi ukuyiphuza la. Khona engikwazi ukuyishala. Amen. Ngifuna ukuchaza abazalwane because sibaningi lapha and asisi lapha because silandela umuntu. Ngiyiphuzile sikwababuzitha eNewcastle semema maningi 22 vele lapha esegarage. La ekethani phela. Ubishop Josuke ipolitike lokethi uNkulunkulu uhlala eDandi. Amen. Hallelujah. Siyamuva nathi lapha. Asihlangene. Sinikeze nesipula nesihlala la uNkulunkulu sesikhona. Amen. Nikhona abazalwane. Lapho siyabonga ngamafaith kodwa ikhulumile la faith glory phasa zonke lezi siyabonga uNkulunkulu. Siyayazi ihloli into bese uyilandela uyiqonda kahle. Amen. Nathi ke sikwenzile lokho. Amen. Seyihlola seyilandela ekhaya kaJesu. Amen. Ngiyafisa abazalwane ukuthi usiyamazi uma sengithatha inkonzo ibiphezulu ngisaphansi kodwa khona ngifisa ukuyichaza kafushane la. Amen. Andikuba ngikhuluma naye uNkulunkulu anginikeze. Amen. Hallelujah. Amen. Awusekhona into abazalwane. Amen. Nangicelile nangelilanga athi noma ngikhuluma ungasangizwa phansi isandla ngizodilika ngihlale phansi. Amen. Kuba ngineke ethi ngithanda ukukhuluma uNkulunkulu esakhuluma uma engasakhuluma uNkulunkulu nami ngihlala phansi. Amen. Mamfeyile uNkulunkulu ke ukugcobile siyavuma. Asiphinde. God has anointed you so much that asilandeli wena. We are following Christ in you. Ngoba ngikhusile bazalwane musamba ngcwele ukudla umuntu. There is a problem yabantu yokudla abantu bangamudla uKristu. Uthi noma sebheka umuntu ngenxa yokuthi nawadla umuntu kube umuhle nje sebona. Ngasazi simo ngoba wasathe wanguwe. Noma usisponsor sisekhona ukuthi imali yami phela. Usiconsume ngisho singaseke esimene sebantu. Ngayicela phakathi kwabantu muhle uKristu okumuntu ungamuntu. But the problem yebandla bayamudla umuntu ngisho noma izinto singasekho noma ngasahambi kahle akube umuntu lokho emhlanje. Yabo ngizothi ke kuthuthwa ibandla hleze shona bamfethu kuthuthwa ibandla lisiwa kuKristu Jesu. Ukuthi abantu bahlangane noKristu bathi abalabazana bandebele wena amadisi uzaliswa kwenyoka. Ushumayele nje abantu bashiye khona lapho ihambele uzaliswa kwenyoka. Amen. Yes, umthandazo wami njalo manje ushumayela yini ukuthi abantu abashunyezwe yini kodwa abantu abadlebani uKristu Jesu. Umthandazo wami kusho noma ungahlangana namuphi umalusi kodwa usungayofuna umalusi usuyofuna uJesu okulowo malusi. Ukuze mina nje baba ngishumayeza nje lapha ekhaya usanda kushona nje amaviki aphelile wangishumayeza ngathatha uJesu hlangana noJesu for the first time empilweni yami khuluma ukuhlala for the first time empilweni yami lo baba ngene ekhaya kushona kwa 2002 bashuma usanda kushona nje baba yabo ukuthi ngathi bese ngizothini phela ngithi ake sithi ke lamagama akhulunywa to in spiritual father. Should say showing spiritual father amsenze wenze njani? Sefuna ngofuna spiritual father. Sema bayingane manje badokuthiwe ngicela umthashuba wababo manje babusana kushona. Ngabamthole ngabasho. Akithi yabona into ethi uyadinga umuntu ukuthi adlubani Jesu. Ukuze noma ngathi uyasuka uyazi ke kathi ngicela unkosikazi wami ngathi ngithi mina uma ngathiwa nje kuyavuka ngelinye ilanga akodwa God forbid
sisadingeka ngitshela inkosi yazona lapho ngithi wena umvula igama lakhe lelo yeah ngithi mina bangathiwa nje sivuke ekuseni kungena ucingo lapha mhlambe ufona ubishop uthi malume awufike lapho ngithi mangifike uzonzana uthi ayi uma akasekho amen ngithi mina ngitshela uma kunovula ngicabanga ukuthi what will happen to Mama Zion lento ngikhuluma la khona kangiswanga ngithi lento ayimile ngensike yodwa nawe uyathanda ukusikhoshela ukuthi uyoshumana vele igqi phansi manje lokugqi wakhe phansi uthi-ke yonke le nhlanganisela ibhekaphi ile uNkulunkulu ayimemezela kule nsuku bazalwane we are not exempt from death even ney'nsika they are not exempt from death ile ethi-ke noma ngathi uyalala kusasa Sunday we will continue to meet like this angithi uma ithathe eJerusalem asana sahlangana nomuntu azathi umfethu akasekho mina ngisayibona into engingayiyela umusho umuntu kanti ufuneka sidlule kumuntu siyofika kuKristu ukuze ungathi uyasusa umuntu asale uKristu emini awu amen hawu yilokho nje mfethu amen siyaphikelela sinenkani siyaphambili ngiyacela abazali sifundiswe incwadi kaMahubo 82 ngicela ufunde from verse 5 kodwa indaba lapha ku verse 6 ungasifundela ngomfethi ekhaya Jesu Marko 82 verse 5 abanakwazi abanakuqonda bahamba ebumnyameni isisekelo zonke somhlaba ziyazamazama mina ngathi ningoNkulunkulu nina nonke ningamadodana ophezulu awubonge Jesu liyaphila uNkulunkulu impelele konke lilokho okushoyo linjalo siyabonga ukuthi uma umhlaba ulemukela my God when it is uttered of God Almighty it becomes exactly siyabonga baba ukuthi ngakho ngeke kubuyele kuwena abantu yilo leli liwaphezulu kwempilo zethu siyabonga ukuthi lisho lokho likushoyo liqinisile lingewaqambamanga thatha udumo ngalo ngoKristu Inkosi amen amen nginomlayezo la uNkulunkulu amnike wona mamfowethu this cannot be debated bazalwane mhlambe uselapho mamfowethu ngiyacela ufundele into lapha eSiyoni khona ise khona kuthiwa yini ihasho kuthiwa yini kuhlatshwa khona lokho kuthiwa yini lezi zinto eyishoyo nje ithakazelo yes khona ithakazelo zakwashabalala eyishoyo ngithi kuyaziwa ukuthi usubashabalala ke manje khona neyithakazelo zaseSiyoni kukhona izinto eyishoyo eSiyoni eyishoyo ukuthi leziyimenyezela eSiyoni kuphela ungangifundela into eshishiwo lapha incwadi kaIsaiah chapter 2 verse 3 awuthi ulandele iqonda bakithi shumayela kwamdilili ushuyile phela manje afunde mamfezi Isaiah chapter 2 verse 3 ufundele ihasho abantu abaningi bayakuhamba bathi yebo
wozani sikhuphukele entabeni kaJehova. Uthini bantu? Uthi lapho wozani sikhuphukele entabeni kaJehova. manje uyanabantu wozani. Manje yabantu ihasho lesisho. Ngishume umuntu uthi wazase uthi wozani sikhuphukele bafana. Jesus. Akuthi umuntu bayifika ufika indawo kanje. Yeah. Kanti mama disibona sho utsentabeni yini? Yini le? Jesus. Yaskathi ngibala ngithi wozani sikhuphukele. My God. Likhona nathi basha bakithi. Hallelujah. Ngithi wozani sikhuphukele entabeni kaJehova. Jesus. Into ezofundwa la. Lithi libabani. Endlini kaNkulunkulu kaJakobe. Manje usho kanjani ukuthi intaba leyo kasiya. Jesus. Abantu wozani sikhuphukele entabeni. Jesus. Bese le ntaba ibizwa ngomusi kaJehova. Hallelujah. Awulikhona nathi basha. Hallelujah. Ngoba noDavide lithi wadakeka wathi uyisiyoni. Yasibizwa ngokuthi umusi kaDavide. Jesus. U-Israyeli uthi wozani sikhuphukele. My God. Awukhona lapha entabeni kaJehova. Jesus. Lithi iBhayibheli emzini kaBani. kaNkulunkulu kaJakobe. kaNkulunkulu kaJakobe. Qhubeka mama. Uyakusifundisa izindlela zakhe. Number 1 base sikhuphukele emzini kaNkulunkulu. My God. Lithi iBhayibheli uyakusifundisa indlela zakhe. Jesus. Awuyidobele njalo bawusesiyoni. Uthi uNkulunkulu uzofunda. Jesus. Yes, base kusentabeni yakho uNkulunkulu. Khona into engizoyifunda amamadodana. Funa uma ubuyela eNewcastle uthi bengikhuphukela entabeni kaJehova. Uthi bengisemzini kaNkulunkulu. Ikhona into engiyifundile. Number 1 uthi uzofundani bamfethu? Izindlela zakhe. Indlela zakhe. Ngathi uNkulunkulu wethu kukhona indlela eziningi. Kodwa ke ngikhuphukele lapha ngizofundisa esana. Ngoba ikhona indlela yokuphilisa kwabantu. Kodwa entabeni yesesiyoni sizofunda indlela uJehova uNkulunkulu aphilisa ngayo. Sikhona indlela zokwendliwa. Kodwa entabeni yesesiyoni sizofunda indlela zokwendliwa. Entabeni yesesiyoni ikhona indlela yokukhulisa ingane. Kodwa entabeni yesesiyoni sizofunda indlela zikaNkulunkulu zokuba abantwana bethu bakhuliswa kanjani. Sikhona indlela zokugcina ubungcwele, 7 steps of holiness. Indlela lezo. Kodwa wozani esiyoni sizofunda ukuthi indlela zikaJehova zinjani ukuba sigcine ubungcwele. What do you want indlela esiyoni? Akithi khona 7 steps to holiness. Kodwa esiyoni mfundisi usho. Iyodwa kama msho. Iteshiwe nabasiyoni. What do it's a full submission. Iyodwa indlela mangwele. Full submission to the word. But there's a very talent in fasting. Ngangafunda indlela leso. Kodwa wozani sikhuphukele. Jesus. Siyasida kuSingapore. Sifundi into eyodwa la. Full submission to the word of God. Umuntu baphela ukizwi likaNkulunkulu walithobela wangcwele. Mayithi yes uthi yes, mayithi no uthi no. Alandlela wena ubangcwele. Ungayithola mpedo ngaphandle kwasesiyoni. Sisentabeni kaNkulunkulu kanti sizofunda. Ngabe kungenzeka bathi abantu indlela zabantu bathi yabonakala kwakwenzeka. Bese kuthiwa esiyoni kuyenzeka. Entabeni kaNkulunkulu kuyenzeka. Qendela ma. Sihambe emikhondweni yakhe. Manje uma sesiyazi indlela mamshabalala. Lithi iBhayibheli uma sesizazi indlela lithi iBhayibheli bese sihamba emkhondweni. Uyazi bishop okhona uzobizwa lapha. Uyazi ukuthi umkhondo kuthiwa izinto zomkhondo. Uyazi ukuthi izinto zomkhondo senzani? Ayikwazi
ucabangela into kungazange ngoba khona ohambayo ngaphambili. Izinja zomkhondo sifundisa ukuthi uqala kuthiwa sifuna mhlawumbe ngenza umsebenzi ofuna umadisi bese kuyothathwa iy'cathulo zakhe noma kuthathwa ishedi lakhe lezo zinja mhlawumbe yilungisele lo shedi bese beyihamba zihambe zisinifa silandela umkhondo ukuthi lo uhambele bese amaphoyisa obona sethi mayele yayo nathe siyona umkhondo ohambela uJesu bese nathe siyona sithi uJesu uhambela silandela umkhondo ingxonya bayamdela yajuda ijikela noma sifuna ukuyala bathi ingxonya ijikela ingxonya bayamdela yajuda silandela umkhondo. Ukhona emoya ukhona besemoya emoya besiyofunda ukuthi uJesu yena waphilisa kanjani. Sathola amavesi awu-23 alikho nelodwa laphuza khona iphilisi alikho nelodwa lakhona asuka esibhedlela yathi silandela umkhondo ohlangothini wenze njani omhobweni wenze njani lalela silandela umkhondo silandela umkhondo babelaphinda oJesu wenze njani 4,000 wayonke 5,000 wayonke silandela umkhondo esiyona silandela umkhondo silandela umkhondo hayi asabe silandele noma yini ungathi wena sidukile uJesu wayethela nathi sonyethela noma kuyabisha sobisha laphi kusilungela ingxonya amayaleth yayethela yayethela bayifika amagadali bayifika amagadali bahlala nathi sifethu uma sithola umuntu weJesu onjengelo tasemagadali senze njani abafuni ukuthi nalo uswayi nasi iskimpa silandela indlela siyazazi sithi nasi istinka kodwa emagadali kwangekho skimpa emagadali kwangekho sawota emagadali wakhulumisha emagadali nathi sizokhulumisha kwenzeke konke sise emkhondweni tholakala kumkhondo entabeni yasesiyoni wozani isikhuphuka wozani badlala Jesu siyasika kunkulu kulotshiwe wozani abafanoyeka siyafunda indlela sikankulunkulu. Bayeka abantu bethi ngizobulala abantu. Ungambulala kanjani umuntu ukhona iphoyisa? Ungambulala kanjani umuntu? Ulandela umkhondo. Inja lena thina inja siyilungise insana. Yona inja izohamba indlela iyofunela khona ini. Nathi umkhondo esiwulandelayo nongathi bafofa abantu kusho ukuthi umqaliso wendlela ayishembe umqaliso wendlela ayishembe ayinkonke umnikazi wendlela yena wayethi manifika konohlangothi nenze njengoba nami ngenza konohlangothi. Uma nifika kumuntu kuthesiyoni la uma nifika kumuntu sebethe isifebe leso isidaba leso uthi nani lokwenze njani anobhala phansi sifuna umkhondo kukhona abantu abalahlwa ngamabandla wasesiyona lahlwa umuntu akufunwa sona abantu alahlwa umuntu kulotshwa phansi kuthiwa kulungile sebeqoshile esodweni kulungile thufe kulumade wasentabeni kaNkulunkulu kukhona umthethelelo
Lithi iBhayibheli bethatha iKhenani. Lithi uNkulunkulu waya kuJoshua. Wathi Joshua simisele imizi yokubhaqa. Uyazi umzini kaNkulunkulu khona? Lithi iBhayibheli kukhona imizi yokubhaqa. Sengiyathanda sana. La kukhona imizi yokubhaqa. Uma kukhona imizi yokubhaqa. Lithi iBhayibheli of chapter 20. KaJoshua lithi iBhayibheli. Lithi uma kukhona umuntu obulala umuntu ngongenhloso. Mathelele umuzi nazobalekela. Hallelujah. Ukuze lo omjafayo ufuna ukumbulala bese nelimvulela indawo abantu. Siyazi lokho kwenzile ukwenza ngokungazi. Nalokho ungazi. Athi uPostoli Pawuli ngakwenza ngokungazi nokungakhona. Ukhona inkosi namhlanje wakho indawo. Lana lithi iBhayibheli sifunda indlela. Ihasho lesi sifunda nemikhondo kaNkulunkulu. Ngenza umzekelo sobala, umzokufunda English ishayini into. Amen. Ngenza umzekelo sobala bekuthi umkhondo. How did you heal Jesus? Nababisi webakho ababiza kanjani? Wifunde siyoni lento. Akutho athi umntana umbisiwe. Hey, bese sifunda indlela zokubizwa kaNkulunkulu. Bese kuxhashelana into ethi asiyona sifundiswana kanjalo. Amen. Ngathi mangifika mina nangawo ngento eyodwa bamaJosi ngifika lapho obizweni. Wathi bamfetikela akini go and write your exam quickly because kuyahanja. Kathi nama exam uyazi ukuthi wayishuthini wathi umuntu obizwayo awuphula nje. Kukhona umhosho udlula kuwo. Your test ahlele ubhale engawubhala wami ngaba shona ngawubhala yes lento uyawizwa licala uma ethi umuntu ngadla bahana nathi nami ikhona nje mina athi uNkulunkulu uyadlala mangifuna ukwenza izinto mina ngenza yami uyazi ukuthi uyakwazi ukuphuma ngathi unkosikazi sisePretoria ngathi mina uthi ubayingcwele kimi bonke abantu esithi siyabazi sishumayele nabo bathi bonke bazoshiya baba akuxatshanwanga mamshabalala kwakunehangu kwafanele sigcine kulothi lokuthi ngiyaqhubeka nalento noma ngiyele emuva bahamba bonke sasala sona uyakwazi ukusala nibhekane kanje usuke nje ukusinde nibhekane kanje ukuthi ngabe yiyo lento yini uNkulunkulu engayihlangabezi yalizwa basala uyibuka lithanga athi ayikho lento kanti khona i-exam bhala nje uphumele ngalo bese yile lento yini amaJebusi afika umuntu umzalwane ubhedile sister Thani wathi nengane esu3 enhlala nazo lapha endlini waye ayobhalisa igrant kwasho ukuthi safunda indlela zasesini uqoje kaNkulunkulu ombizile uyaya yini namafaka yokhotoza sabuza nathi kwakabuza umuntu 550 konje izintathu ezingalesihlala 50 ayiphi ngaphuma ungadle akukunika izinto esoba engasho ukuthi kunenqumo esanqunywe eJerusalem enqunywe abapostoli sathi ithi umuntu owahlele eGibhithe ayofuna usizo sathi kuze phela lokho yosibethemile ukuthi kanti abamfeki angifisa ukena ngoba uzalekela bahlula ifike lodwa nje the flu lesizinto nje ukhona umntana ongenza nje akwenze nje ukhona umntana ongathi kule season yewinter amsiphuza fix ufuna ukumoya nje uNkulunkulu ngamhlula ukubekesela nje ku 5 days iflu ishala 5 days besihamba 5 days ungayithithanga nje mabushola 5 ihambeleyo kubona sipiliko besithathe phela usuyeza ngalo sekuphuma amafili kusho ukuthi kodwa sekwashini sengamafili phela ngalo sekuphelile bese uyabuya uthanda mncane nami ngibuya kwami 5 days sengiyakwazi ukuthi uyihla uyibuke nje kanje iflu lokuthi akungihambele flu but hayi wathi ngekani uthi goqoza ukuthi ongathi nginokujinja ukuthi akungihambele nje flu sengiyayazi imkhondo manje sengiyazazi indlela hakuna uyipha nje
eJerusalem. Amen. Ingakade khona ukuthi abantu bakholwa yini izwi kaNkulunkulu. Ngicela ukubuyela kumlayezo ngisuke lapha. Ngiyakhona mfowethu uzoze ezothanda. Amen. Lithi izwi kaNkulunkulu mina ngithi verse 6:82 amahubo. Uthi mina nithi ningoNkulunkulu nina. Nonke ningamadodana ophezulu. Ake sibheke ngaqala ukufunda kweBhayibheli. Ubani osho uthi mina nithi. Usho bana uNkulunkulu. Usho obani? Ngithi. Uthi mina ningobani? Ake ngidlale isambulo ke mama Sitatani. Esakhuluma mfethu la. Uyazi ngibe uhluphe okuningi enhlizweni yami ngithi mina yazi uma umzali lo wathi kunobune bukaNkulunkulu wayikhuluma nalento wathi kunobune ngathi ubune yabo umuntu uthanda wilaleli ubune yabo yazi ukuthi mina umuntu onjani mina ke ukhuluma ngobune nje ngobune nizwe kahle bazalwane babushabalala ngingobunye nje obani ongayizwisisi kahle le Trinity. Abanye ngibona isikhathi eside ngathi into engenza ngayizwisisi le Trinity ingoba ayikho eBhayibhelini. Alikho igama elithi Trinity in the Bible. Iyona into engenza ngayizwisisi kahle. Kodwa ukuthi Trinity it's three union ukuthatha. It's this thing angathi ukuthatha igama elichaza lezi zinto zokusebenza zizonke. Ukuthi andikhoda lichaza ukuthi yilezi zinto zokusebenza zizonke. Uma ufike siyona ukuthi ufuna umthetho kaNkulunkulu, ungabi lithi iBhayibheli mina ngoNkulunkulu. Kusho ukuthi uma iBhayibheli unikholwa iTrinity, then awukwazi ukukholwa lelizwi. Ngoba lelizwi likhipha ngaphandle wena kwiTrinity. Baba uNkulunkulu ndodana moya ngcwele lo three union Trinity. Then uma esethi ke mina ngoNkulunkulu then kukhona i-three union bese lapho uNkulunkulu ngalana uphi manje uNkulunkulu uthasisho bebezeleni ekhulwini lahlukana uNkulunkulu uzofakazela ukuthi ikhona into we must transcend bishop. Yena uNkulunkulu ulinde thina sibe uNkulunkulu. Amfrika isiphume standards. So standards namhlanje lento ukuthi we must transcend. Sifike emhlabeni singabantu. Kodwa sidabule emhlabeni singoNkulunkulu. Ngoba yena uthathina singoNkulunkulu. Jesus. Bathi dedela uphili awudedela into ekhomana uyazi ukuthi bamadodana ngoNkulunkulu uthatha lapho ngishona incwadi yamahubo 82 verse 6 hamba la ukhona ukuthi mina ngubani usho ba uthi uNkulunkulu mina ngoNkulunkulu uyazi ukuthi kuzo zonke izinto Genesis chapter 1 verse 20 verse 26, 27, 28. Kuzo zonke izinto uNkulunkulu ayidalayo. Iyodwa into ayidala wayinikeza lezi zinto ethi masenze umuntu. Yazi ukuthi mawufunda kahle ukuthi ukufunda lo. Kodwa funa kube khona babumshaza umuntu ozolethi understanding. Bese kwalesana uthi uNkulunkulu asenze umuntu ngomfanekiso. Ukuthi yena amnikayo. Uthi bese njalo umuntu bishop usho yawuza umkhonto konje ngakho uze mfuze uNkulunkulu yini uNkulunkulu okwazi ukuyenza leyo ufuna mina uNkulunkulu ngikufuze alithi wayidala uNkulunkulu wathi mfuze usho uNkulunkulu yini akho bayilokhe shuba nje wayezokhanda uNkulunkulu uthi mina niyakuthi entabeni ngoba mina ngiyakwazi ukutshela inkani uthi tabasukuyela intaba isuku kusho ukuthi nalabo uNkulunkulu embakhanda funeke nabo bakwazi ukuthi ta kuleke yena amen haleluya uma mina ngikwazi ukuthulisa istorm nani nawo amandla okuthulisa
ukusurvive singabantu kubizwa ukuba siyoba ngoNkulunkulu ukuze nezifo ezayo abshabalala awuzidle ngale nto ezisho manje awucabange bakusi COVID uthola uNkulunkulu ne-COVID awuzidle ngale nto uNkulunkulu yena wesenze ngomfanekiso osimfuza uNkulunkulu akaba nayo yini i-COVID can God have cancer kusho ukuthi for as long as esiliste iwasubuza kimi I have not transcended kunezinto ezisawasubuza kimi kodwa siyona sizofunda yini engayenza ukuba ngibe ngaphezu kwesimo. That is why uma mfethu emphela uNkulunkulu and we need to pray above ngoba abakhuleka ngane yini abatranscendile bayomenda wena phezulu ukuze bakwazi ukumelana naso yazi content akalatsho ngikhuluma la lapho ayini basala ithi nje bishop hey see too much here bekuse right isibuke kuJesu kimi sofika nini madise uma sifuna ukwenza lokho akwenza sofika nini ukwenza lokho akakwenzanga yena ngoba ushiyo uNkulunkulu lapha emhlabeni ukuba abaqale balandele imikhondo emva kwemikhondo bakwazi ukwenza into engapheli angeke bantu uyabuye uJesu kodwa khona into ayilindile ukuyibona emhlabeni. That is why ngithi mina mangifike ngeuxoxa kaNkosi uma ngithi uNkulunkulu mina wangiphisa uhlayelisa mina nani ke Matthew 24 verse 14 pay wathi uNkulunkulu for this gospel of the kingdom what did he forget uyazi ukuthi baqala ithini ivangeli lomuso kumele ukushunyayela wena ukhona ivangeli lomuso kumele ukufundisa wena ukhona mase lishunyayeli wena afundisa walikholwa wonke umuntu oliswile walikholwa wafundiswa lona washunyayezwa lona lithi iBhayibheli kumele njani ke manje ayokwenza. You cannot believe the gospel of the kingdom of God kodwa unayo ukuyokwenza lokho kusho baba abantu bakho laba ngicela uyincane ingqondo zakho isiyahlule kwimumatha lokuthi bona bangoNkulunkulu. Father God help them. Mthandazo wami uNkulunkulu iwono balekelele uNkulunkulu bakhona ukuthi bangoNkulunkulu. So that oh God noma yini ezovuka endleleni bame bazi ukuthi banikeziwe idominion over everything God ekhona nezayo banamandla phezulu kwayo ngayo Kristu Jesu Nkosi.